Isimo sezulu esibi azange sidikebalise lezi zakhamuzi zaseDundee ukuba zizobona ngokwazo umjaho omkhulukazi nongowesibili kwemkhulu KwaZulu Natal. Lona ngunxakanxaka. Umpetha lo womjaho I-Dundee July ka-2022 kanti nakulonyaka usathwelwe ngeqoma. Imjaho eminingi nje lidumile kakhulu ngokudla umhlanganiso nje ngathi nje from 2016 liphuma ko-1-2 kodwa ngathi nje imjaho esuka la ku-2016-17 mhlambe 18-19 mhlambe missing 19 and 20 angisakhumbuli kahle isequence kumele ngeyona number 1 lu number 2. Kepha kube udaba oluhlukile emzileni womjaho. Umpetha omusha ngu-Alfa and Omega. Njengabona-ke mina ukuthi la maningi amathuba ukuthi nginqobe masijike ezansi laphana fanele masijike ezansi ngibe ngingaxinekile ngisemuva kwamahhashi ephambili mangizojika nawe khona mina hawu kusenkingeni kakhulu. So-ke nje into esiyawuyenza nje ukuthi yokosa ngiyothenga hosbox entsha ngakhe nesitali futhi esisha for le ndoda ikwazi ukuthi nayo ihlale endlini efuthumele. Endaweni yesibili kube ulindela kwathi uTroublemaker waphuma isithathu njengoba-ke uSummertime ephume isine. Kwathi-ke umpetha weDundee July ka-2022 inxakanxaka yaphuma isihlanu. Umjaho wamahhashi ey'ndaweni ezisemakhaya uyadlondlobala. Mina nje mangikhumbula kahle ubaba wami kudala ekulomkhakha wamahhashi ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngangineminyaka emibili eqala imahhashi nesayigibelela yena usawina amavaslab hayi namathawula. Ivaslab nje kujabulela ukuthi nje ihhashi liwina ivaslab kwakhula kwaba amathawula kwakhula kwaba yimbuzi kwakhula kwaba yinkomo. Inkomo bekuyinto enkulu kabi ukuthi ihhashi liwina inkomo. Umjaho I-Dundee July ungenelwa yiwona wonke umuntu. Unikita French ungenele okokuqala ngqa nehhashi lakhe uTerry Branch. I normally ride dressage and show jumping and so on. And Mr. Gama, Nyaga and Uzondo's owner, I know him very well and he got me into it. He said I must start doing it. And he actually gave me Taylor Branch to start doing it. And that's how we ended up here today. Lo mjaho ke uyilithuba lokuthi abasiki benqephu bendawo babonise amakhono abo kanti futhi uphinde uphakamisa amabhizinisi amancane nangenisa imali engaphezulu kwezigidi ezili-15 zamarandi emnothweni ikakhulukazi ke umnotho wezokuvakasha endaweni. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguvusizwe langa ngibika ngiseDundee KwaZulu Natal.